Sanborn. Namhlanje I want us to remember ukuthi singobani. Ngoba isikhathi esiningi siyahamba sizikhohlwa ukuthi singobani. Sivelaphi. Ubani umdali wethu? Wasidalelani? Uhloseni ngathi? Ulangazelelani ngathi? Singabantu siphila nje emhlabeni. Siphila nezinto eziningi kakhulu. Siphila nama-spirit amaningi kakhulu. Siphila nenkanuko futhi eziningi kakhulu. Sibona izinto eziningi kakhulu. Akukho okungenzeki. Ngiyabona ukuthi abantu abaningi isikhathi esiningi bayake bacabanga ukuthi yonke into ivunyelwe uNkulunkulu. Uvumeleni pho uNkulunkulu ukuthi ngithwase? Uvumeleni pho uNkulunkulu ukuthi ngibe inyanga? Uvumeleni pho yena uNkulunkulu ukuthi ngiphuze kangaka? Yena uyangiyeka nje hayibo, yena wayebudaleleni utshwala, you know, all those things. Everything exists. There are many gods abakhona la emhlabeni, because I feel like sometimes we lack understanding ukuthi baningi uNkulunkulu emhlabeni. Siyacabanga ukuthi uNkulunkulu uyedwa and yonke into mayenzeka esuke ivunyelwe uyena. No. We have a choice ngayo yonke into emhlabeni. If uNkulunkulu wayengasinikeza nge-choice, ngabe mhlawumbe uzivalele in a certain cage. Because back then, during insini yase-Eden, ukhishwa kwabazali bethu. This is a message from the lost book of the Bible. It says, when Adam and Eve sinned against the Lord, or when they broke the Lord's commands, ukuthi ningasithinti lesa sitshalo lesiya esiphakathi nendawo. Okay, so mangingayijulela nje le ndaba siyidige deep ukuthi from our creation sasidalele ukuthi silalele senze ngoba as ubaba wethu osezulwini esidalile wayazi ukuthi kukhona izinto eziningi ezikhona. Wayazi futhi ukuthi umuntu is capable for anything, but wayefuna ukuthi ngaso sonke isikhathi silalele okuyalwa wuye ukuze sizokwazi ukusinda kuzo zonke lezi zinto. Okay, so abazali bethu ke sebayalile uNkulunkulu ukuthi ningadli kulesithelo, nidle kwisithelo ningadli kulesithelo esiphakathi nensimu ngoba nizawukufa nokufa. Apparently ithelo zazimbili lapha ensini yase-Eden. Pardon me, ngihamba nje elangeni ngixolele kakhulu. Zazimbili ithelo lapha yana ngaphakathi ensimini, kwakuyisithelo sokuhlakanipha bese kuba isithelo sokuphila. Lesi sokuhlakanipha uNkulunkulu wayesibekela ukuthi if usukhulile usumdala ebese udla sona ngoba ingqondo yakho isuke isikhathele, you're exhausted, awusafunction ngendlela fast njengeyomuntu osamncane. So uma usudle sona, you're gonna get back to that state of thinking fast, of using your introspections and thinking skills anyuke. And ebese kuba yilesi sokuphila ukuthi uma usidlile ungafi at all. So if Eva ate these two wey'tshalo noma these two wey'hlahla, ukube wasidle sokuhlakanipha waphinde wasidle sokuphila, ngabe akho ngisho lodwa ithuna, ngabe wonke umuntu yaphila. Kodwa isona engabe sikhona, ngabe kugcwele umhlaba wonke. So I want us to get back to the idea of ukudalwa kwethu. So from Genesis 1 nje uNkulunkulu ngo-day 1 wadala izulu nomhlaba, wabona ukuthi kuhle, wahlukanisa ukhanya nobumnyama. During the days wahlukanisa amanzi aphansi nangaphezulu because umhlaba wongenalutho, kwakubumnyama phezulu kodwa. So mase hlukanisa amanzi aphansi naphezulu, he made sure ukuthi lamanzi lawa aba covered, aba in a place phezulu la khona angeze
ehle in such a way that azolimaza abantu. Ebese lawa phansi wawahlukanisa in one of the days owaqoqela ndawona esayidini sothi lawa njengoba ngiwabekela lamanzi lawa ulwandle wena mhlabathi omileyo ungumhlaba. And then started creating vela wena tshani, vela wena sihlahla, ezithela imbewu, you know, created everything. And then when he had finished creating yonke into, what wavela wadala ilanga, wadala inyanga, and wadala izinkanyezi. And ilanga represent Zikhathi. Inyanga represent inyanga, and then izinkanyezi they represent iminyaka. So that's why ngaso isikhathi mabe kuphela unyaka kuba khona inkanyezi eyodwa ekhazimulayo, which represents ukuphela konyaka. Okay, so what happened ikeke? What's changed us? Okay, kwaqhubeka wadala ilwane emanzini, wathi wena fish ingene emanzini, shaka, dolphins, wadala zonke izilwane, zilo, and then on day 6 wadala umuntu. Mase mdalile umuntu, wamdala ngumfanekiso wakhe, wabadala owesilisa nowesifazane. Esebadalile wase wathi zalanani nande, nibuse phezu kwezilwane, nibuse ngaphezu kwayo yonke into. So wase wathi nginika nazi ezihlahla zibe ngokudla kwenu, nidle kuzona niphile, ebese niyabusa nitshekule. Alright ke. Kule ndalo ke from the beginning, ikuphi la sibona khona kuthiwa umuntu kumele asebenze? Ikuphi la sibona khona kuthiwa umuntu kumele accumulate imali so that ezoba nayo yonke into ayidingayo? Isiphi la sibona khona umuntu kuthiwa you have to be rich, you have to have everything, you have to be you know, zonke lezi zinto? No way. But masibheka le ndaba sijulela, siyathola ukuthi uNkulunkulu wayedalela umuntu ukuthi akhuleke, adle, abuse, atanase, like aphile impilo emnandi. Isikhathi esiningi ngeke ngibekise ngokuthi njengomzali mezothola umntwana, obviously akekho umzali ongathi nengane afuna ukuthi ingane yakhe isafarishe. Or even though it happens at times mawuthi you don't have all those means nanane, or if ungahlelanga kahle into zakho, but there's no parent olethe ingane la emhlabeni lethile ukuthi izothwala kanzima, izothwala usizi, izohlupheka, you know. But every parent wenza sure ukuthi ingane yakhe inakho ukudla, is well taken care of, inazi impahla, esikolweni yafunda, inayo yonke into edingayo, and engqondweni usuke enenjongo ukuthi ingane yami kusasa ikwazi ukuthi ibe ngumuntu, ikwazi ukuthi izimele, ikwazi ukuthi ibe nayo yonke into eyidingayo ngokufisa kwayo nangokuthanda kwayo. So uNkulunkulu masidalela zonke lezi zinto wayesidalela ukuthi nathi siphile impilo ende, impilo emnandi, impilo ekhululekile. Kodwa ngenxa yokulangazelela kwethu silangazelela ongaphezulu ngaso sonke isikhathi. It's okay, uNkulunkulu uyakwamukela because ukufisa kuyinhliziyo zethu, and uNkulunkulu akanenkinga nalokho. For an example, uma umzali uzonikeza ingane yakho mhlawumbe 10 rand, but yona ilangazelela 20 rand. No, it's okay, you can have it, but njengomzali mina bengithanda ukuthi ube no 10 rand because ngiyazi ukuthi ngawo uzokwazi ukuthi waneliseke, uzokwazi ukuthi uthole izidingo not izifuno. Because isikhathi esiningi thina abantu we are more of izifuno, siyafuna kakhulu ngaso sonke isikhathi, yonke into siyayifuna, and if usifuna manje yazi I heard something very disturbing yesterday. One of my my neighbors, I must say this, one of my neighbors angibizeke athi kanti uNkulunkulu kumele senze njani? Uzowasho kwaquote athi ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi uNkulunkulu bese simtshela ukuthi sifuna ukuthi nokuthi kanti kumele senze njani. I'm like, oh, so wena engqondweni yakho ufuna ukuthi uNkulunkulu umtshele nje, umgive nje kuze ngifuna imoto, ngifuna imali, ngifuna ukuthi ngifuna yonke into. Wathi kanti kumele senze njani? I'm like, we must remember ukuthi ubani uNkulunkulu. We must remember his place, his kingdom, ubukhulu bakhe. We must remember ukuthi kahle kahle he is the father. He must be listened to. Ekhaya inhloko kuba ubaba ngithi, and
ubaba ngokuthi alalelwe. Methi ushaya ngonyawo phansi ukuthi la ekhaya akwenziwa ukuthi akwenziwa. Methi ushaya ngonyawo phansi ukuthi njengamanje kuyiwe enkonzweni kuyiwa khona. As inhloko uyena okwazi ukubeka umthetho, okwazi ukuvala yonke into, all angles, okwazi ukuqoqa umndeni, okwazi ukubuyisa everything ibe khona, okwazi ukwenza izinto zenzeke. So nathi uNkulunkulu since kumhlaba wakhe ayikho into engenzeki uNkulunkulu. We are well assured ngalokho. Siyakwazi nje lokho ayikho into engenzeki uNkulunkulu. Everything happens because masikhuleka uyasiphendula, uyasilalela, wenza yonke into uNkulunkulu ezosithokozisa, ezosithabisa thina. So senzeni-ke thina abantu? Silahle umthetho wakhe, umdali wezulu nomhlaba. Salahla yonke into asiyale ngayo ebetheza lalanande. Thina sathatha kwabanye uNkulunkulu, sathatha ama-contraceptives, sathatha ama-protection. Sathi hayi ngeke thina asifune iy'ngane ey'ningi, funa iy'ngane eziwu-2 kuphela nge-right. Athi uNkulunkulu nazi iy'tshalo zibe ukudla kwethu. Sina sishaya indiva nje indaba yokulima. Sihambe sifuna ukuyosebenza kanzima bese siyothenga lokho okuzosibulala futhi. Sihambe siyothenga bonke labo shukela laba. Because sugar is a small killer. Salt is a small killer. Is a slow killer. Oil is a slow killer. Zonke lezi zinto ziyasibulala, ziyasilimaza. But ngenxa yokuthi sishiye umthetho, sashiya ikhaya, sashiya ubaba wethu osithandayo, sahamba sawufuna abanye uNkulunkulu, that's why we suffer njengamanje ngale ndlela esisufarisha ngayo. Athi uNkulunkulu ungazikhothameli, ungazikhonzi, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Yazi umuntu aphuza amaphilisi athi enene uNkulunkulu phela ongiphilisayo, kanti kumele ngenze njani? Okay, so the level yaNkulunkulu nempilweni yakho is in the pills. The level of ukuphiliswa uNkulunkulu wena empilweni yakho is in consuming something. The level of ukukholwa kwakho is by doing something first. Ask yourself ukuthi leli philisi liqhamukaphi? How was it made? Why kumele ngithathe lona bese ngithi ayi uNkulunkulu uzongiphilisa? Why kumele ngithathe lona kuqala if ngizophilisa uNkulunkulu? We all know siyafundiswa ukuthi plastic is so dangerous kanjani mawufika eswini. But loya plastic loyana wamaphilisi wona masiconsume wona, isn't it dangerous as well? People, let's look at things ngeso lokusabalala, because everything is in the lights njengamanje. Everything is out there. You choose darkness uyibona ukuthi ngisebumnyameni manje lana, but i-light ihlezi ikhona. Uwe kuphela oyikhetha ukuthi okay, now I'm gonna run after i-light, not darkness. Now I'm gonna run after something that is going to help me, not into ezongilimaza, ezongithwalisa kanzima. Ethe singabe nabanye uNkulunkulu, uhambe wena uye kubanye uNkulunkulu, and yazi into ebuhlungu kakhulu ngalabo uNkulunkulu, indlela abangenandaba nawe, indlela abangenandaba nathi ngayo, like they just want to use us, that's it. They just want to gain whatever they want to gain ngawe. They just want praise ngawe. Because for an example, makuthiwa kuduma inyanga ethize manje, mayakwenzela into enkulu, obviously uzotshela umunye, nomunye atshela umunye, nomunye atshela umunye, that's praise. Awusamdumisanga lo yaNkulunkulu, usumdumisile. Uhambe uye kumuntu ohlolayo something akutshela ukuthi indlela zakho is not happy, kumele uhlabele, and udinga inkomo ey'ntathu ukuze uhlabele nani. Thola ukuthi you don't even have a job.
how are you supposed to afford lezi nkomo? Manje you're gonna live a very traumatic life, stressful. Ucabanga ukuthi ngizoyihlanganisa kanjani lezi nkomo? Abanye they even go for loans emabhenki. Basimhlula futhi loan, usishintshe inamba, you're running away manje, nayi le moya ilana. Phinde futhi uyafikela uyatshela ukuthi hayi awenzanga kahle, kumele uqale phansi uyamcimba ukuthi yo guys, it's a lot. Zonke lezi zinto ezikhona. Ngiyazi yonke into engikhuluma ngayo abantu abaningi they are aware of them. And mina into engithanda kakhulu ngazo zonke izinto ezikhona, ngifuna siyibuke in our daily life routines. Ngifuna siyibuke ngezinto ezenzakalayo kithi ezenzayo. Asiyibuke social lento. Ibuke ngawe ukuthi kwenzakalani kuwena. Singayishedezi sibukela kude, ayi mina vele mangalokhu nje. Ibuke ngawe. It's all about you. Man, I'm dealing with your soul, lan. Because ilambele uNkulunkulu, but awuyifidi uNkulunkulu. Awuyifidi uNkulunkulu. Uyifidani? Uyifidani? Isoul yakho. Because inyama yakho masingabala nje. Sukela last week ukuthi ubuyifidani. Ungangibalela nje clearly. Ungangibalela ukuthi uyifidile ujeqe, wayifida ama noodles, wayifida uphuthu. Ungangibalela yonke into futhi you can remember very well. Wayiphuzisana ungangibalela udrink, Sprite, whatever. But your soul uyifidani. Uyifidani. Ngifuna lento le singayibukeli ngazuthi serious. Because masibuka so deep ngazuthi it's too serious. Abantu abaningi bazoyitshela ukuthi nene ayukholwa kwabantu abadala, ukholwa masuzova. Cha, it's for everyone. Mangithi singayibuki serious ngisho ukuthi asingayibuki ngeso lokuthi well mele ngenzeni manje mele no. Ngifuna uyibuke ngempilo yakho right now ukuthi angisebenzi manje. Njoba ungasebenzi ke anything can happen. Anyone ungafika lapha ekhayini athenene asambeni siyohlola guys why singasebenzi sonke la ekhaya. Base niyohlola kuthiwa hawu ninefeli imnyama nonke. Look at your life man, introspected. Sisukile uNkulunkulu. Samlahla umdala wethu. Samlahla ubaba wethu. Yazi ukuthi ingane eshiya ekhaya iba nenkinga lapha ngaphandle. Because there's no place like home. There is definitely no place like home. So if we are going to leave behind ikhaya lakho, uhambe ufune enye impilo yangaphandle, uzolemala. Ekhaya lakho kugcina umthetho. Akwebiwa, akubulawa, akuphingwa, akufisi indlu yamakhelwane. Akuqanjwa manga. Ekhaya lakho kugcina isabatha. Ekhaya lakho aliphathwa ngezigama likaJehova. Ekhaya lakho akukhonza abanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova. Ukuphi la ukhona? Where are you? Are you doing all these things? Ubaba thi asingazenzi. Are you keeping other God's commandments? Because uSathane unawo awakhe ama-commandments awu-9. Eyokuqala, he says, he makes people indulge instead of abstaining. Like for an example, ufuna ukuyenza into uthi hayi ngcono ngizoyithasa instead of ukuthi I'm not gonna do it at all. Other rules are saying he represents vengeance instead of turning the other cheek. Other rules athi umuntu is some sort of a vampire, ungamsiza umuntu, sizo okusizayo kuphela, lo ungakusiza ongenandaba nawe okumunca igazi nje kuphela. Never help that person. And he's been the best friend of churches. Maybe you're busy keeping his commandments, unganakile. Maybe you're busy keeping his rules because he's got his own Bible.
And because asifuni ukwazi ukuthi silwa nani, kuyohleze sinqoba nje kanjalo. Asifuni ukwazi ukuthi yini esibhekene na ukuze sizokwazi uku-abstain from all those things, all those sins, all those temptations. Yikho ezohlezi waphosa kuthina and we quickly grab. We are so used to izinto zasemhlabeni in such a way that asafuna ukuyidedela. Even nento wazi ukuthi no, this is wrong, akumele ngabe ngiyayenza lento, kodwa uyibambisise. Isono asinendaba nawe. Isono sifuna ukubusa nje kuphela phezu kwakho, because it's a spirit. And everything ela emhlabeni gets hungry and gets cold. So ukuze ikwazi ukuthi idle ikhule ifudumale, izodinga your body, izodinga umzimba wakho. And mase sihlele emzimbeni wakho, hello, you're definitely going to feed it. Hayi indaba yokudlala, uzoyifeeda vele. For an example, if uzongenwa ispirit se-gossip, sangena ngampela kuwena, mase silambile, angeke uzutshele umuntu ukuthi hambe lapha kamakhelwane uyohleba ngomunye umakhelwane. Uthi hey kodwa umbonile Nkosi yami engasebenzi usevela wathenga imoto engabe uyithathephi. You are feeding this thing. And when you busy think ukuthi hayi ngihlale nomakhelwane wami nje into engiyithandayo nani, you are feeding this thing. And when it grows, ufika umuntu akutshela iqiniso elukhanya athi you shouldn't gossip, you shouldn't do this, you begin to fight manje. It's the spirit fighting over, because sesikubuse saze saba ngaphezulu kwakho, sesihlala emzimbeni wakho saze sanethezeka sekusekhaya sesakhile. And mase sakhile ke akunzima phela uthutha wakhe ngeblocks, akathutha umuntu kanjalo. So zibuza ukuthi ukephi wena noNkulunkulu, ngoba uJesu uyabuya, uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Kuningi okwenzakalayo, kuningi esibhekene nakho, kuningi esi-indulge kona singanakile ukuthi siyazilimaza. Kuningi futhi sesikuvumelile ukuthi kusibuse, not singokuthi kuyasibusa. But iqiniso laNkulunkulu lisihlezi lihlalela ukuthi lisisize lisikhulule, ukuthi siyakulazi iqiniso lakhe futhi liyakusikhulula. Zibuza ukuthi likukhulula kuphi? Esonweni. And be careful. Masumoya uNkulunkulu usufikile kuwena ukukhulula leso sono, ungabe usasimema-ke futhi, ungabe usabuyela. Shintsha-ke manje, wenza okuthandekayo eNkosini, ukuze singabe sisayithola indawo kuwe, ukuze singabe sisakubusa futhi. Because as I was saying ukuthi abazali bethu Adam no-Eva mabekhishwa lapha ensini yase-Eden, uNkulunkulu gave them a punishment of just 5 days. 5 days and a half, of which is 5,000 years. Because he was testing ukuthi basangakwazi yini, basaqualifya yini ukuthi babuyele back to ensimini. He was just testing them. And I made an example ngengane ehluphayo endlini egangile. Uhambe ibeke lapha kwi-time out uthi mntanami uzohlala la up until ungazoganga futhi, up until ungabisayenza lento ade uyenze lonke. And if lento irongo ade yenza ngaphakathi izoqhubeka iyenzele khona lapha, mangaka amathuba ukuthi uyibuyisele ngaphakathi, mangaka amathuba ukuthi uyibuyise ihlala futhi endlini uthembe ukuthi ayizoganga. Definitely 0 chances. Because yatshengisa ukuthi izoqhubeka iyenze lento, even iqhubeka iyenze lento. Umuntu othunyelwe ejele kusuke kuyithuba lokuthi if you are a rapist wahlala lapha ejele, you are being tested ukuthi uzobehave kanjani ukuze
usibone ukuthi usangakwazi yini ukuphilisana nabanye abantu ungabusayenza lento ade uyenzile. You are given an opportunity to prove yourself ukuthi no man, I'm not that kind of person. Angiphinde ngize ngiyenze lento leyo. Angeke ngiphinde ngize ngilimaze omunye umuntu. And if they can see with your behavior ukuthi no man, he's safe to be in the public, they remove you ngabo parole kanje. And uNkulunkulu mesibekile la emhlabeni, he's just testing us ukuthi sisangakwazi nokumlalela nokumthobela. Mase la emhlabeni singamprovela ngokuthi simlalele phela. Ngezwi lakhe, senze intando yakhe. Ngaleyo ndlela we're gonna have proven it enough to him ukuthi Nkosi, udumo lonke lungolwakho. Wena wedwa ongcwele, wena wedwa ophakeme. Sisazimisele Nkosi ukuthi sibe ngabakho. Sisazimisele Nkosi ukuthi sibonane nawe ngelinye ilanga. Ngokwenza intando yakhe sisangapha. And if singakwenzi lokho, what proof are we sending to the Lord the Father? So we're proving it to him ukuthi hayibo namanje we are so disobedient. Maybe we're proving it to him ukuthi namanje sasithanda isono kangaka. uNkulunkulu guys kade aqala ukuyisola ngokudala umuntu. Kudala. But we keep on proving it to him. We keep on proving it to him ukuthi hayibo namanje usangayisola. Namanje sisanjalo, hayibo sisanjalo thina. Kanti soshintsha nini? Ngoba futhi konke sizenzela thina. Konke okwenzayo ngesandla sakho nonyawo lakho ukwenzela wena. I'm dealing with the soul njengamanje. Konke okwenzayo you're doing it for yourself. Not umakhelwane wakho. Not umngani wakho. So if konke okwenzayo ukuzenzela wena, kusizani ukubuka kwabanye abantu ukuthi bona benzani? Ngoba lokho abakwenzayo kuzosiza bona. Lokho abakwenzayo bazenzela bona. How about sibuyele ekuthenini utheni ubaba? Usiyeleze wathini ubaba? Wathi siphile kanjani? Senze kanjani? Ukuze sokwazi ukuthi sibuyisane naye. Ukuze sokwazi ukuthi senze intando yakhe. Ukuze sokwazi ukuthi simthokozise. Ngoba uthando asimthande ngenhliziyo zethu zonke. Simesabe, simkhonze. Bese sigcina imiyalelo yakhe. Imiyalelo yakhe inzima ayikho ngale komfula ukuthi ngangagcineka. And umuntu momthanda wenza yonke into ayithandayo. If ethanda ama surprises, yamsurprise. If ethanda ukufonelwa njalo ebusuku, khanda sho ukuthi amfonela. Same as ubaba wethu sezulwini ke. Let's learn ukuthi yini ayithandayo nemthokozisayo. Yini le intando yakhe kangaka. And preaching the truth is one of them. And telling the truth is one of them. Ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu helps us. Is of benefit to us because it gets cleanser. Senza sibe ngcwele. Futhi kusenza siphilisane ngokuthula nabanye abantu. Because if untshontshela omunye umuntu, there's no peace manje. Ngeke asakuthemba because umntshontshelile ngithi. Ayisekho ukukhululeka, ayisekho injabulo. Le njabulo le eternal engathengwanga mali, engathengwanga lutho. So everything got changed ke kwashintsha inguquko yendalo kaNkulunkulu. Kwashintsha ipurpose kaNkulunkulu. Kwashintsha ukuthi uthe uNkulunkulu azalana nesandla sangabe sakwenza. Kwashintsha ukuthi uthe uNkulunkulu asidle ama-fruits nama-veggies angabe sakwenza. Sesidlela manje sikuthengile kuphela okusilimazayo futhi thina. Ekugcineni kosuku kuliwa ngathi. Because sisempini yakwamoya la. Njengamanje le mpilo it's getting tougher and tougher
day by day. And the more it gets tougher, the more things are going to happen. The more things are going to be yet seen. The more Isita is going to yet show himself. So if ungekho ebukhoneni baNkulunkulu, lesikhathi sizokufica sidile nawe. Lesikhathi sizokufica sikubhubhise. Lesikhathi sizokufica ukhale wedwa. Lesikhathi sizokufica uzesole. Kodwa mina angifuni ukuthi sisole. Iqiniso kade likhona. Angifuni ukuthi sisole. Izwi kaNkulunkulu, amaBhayibheli eshibhi kangaka ayizwi kaNkulunkulu. Yazi ukuthi umbuso wezulu indlela osulula ngayo manje. Usulula indlela esimanga. Because we have all the messages out there. All the prophets. Everything is just out there. You can take any prophet uthi mina ngifuna ukufana nalo, ushisekele njengaye. Uthi mina ngifuna ukufana noPaul, ushisekele njengaye. Ushumayele njengaye. Ukuthi mina ngifuna ukufana noJesu, ngidele yonke into even impilo yami, you can do it. And uJesu washo wathi you can be like me and even more. Everything is just out there. You can take noma yiphi messenger iyenze ibe example empilweni yakho, bese uyashisekela lakho, ushisekela sondelana noNkulunkulu, bese umoya kaNkulunkulu uyakusiza. Ngoba umduduzo umoya engcwele uKristu ashiye naye uyasebenza kakhulu ezinhlizweni ezivumayo kodwa. And the more iqiniso lisakhona, the more lisashunyayela, that means light is still there. Because yofika isikhathi sokuthi icinywe le light, and that's not gonna be nice. And uma isicinywa le light lena, my izimfundiso zikhona zigcwele umhlaba wonke. Asihlakaniphe manje kakhulu kunakuqala. So mase befikile abazali bethu ke la emhlabeni, bephanishiwe lo 5 days loyo. 5 days and a half. Isitha ayike senza njalo kwesidumekazi. Sayidana sela nje ngibona. Sabenza bona kakhulu, sasibonisa usuku nosuku because babengazi lutho. They were not aware ukuthi khona into ekuthiwa ilanga. They were not aware of ubumnyama. They were not aware of anything. So kwakuthi kufika ubumnyama bakhale bathi Nkosi sungazosibulale kangaka. Bakhale bathi Somandla hawu bungasibulala ingane keke. Sizosibulala ngalento eshishayo kuyilanga. Because they knew nothing. Qale phansi uNkulunkulu abachazela cha ilanga leli elokunikhanisela emini lihlanganisa ubumnyama nokhanya. Abachazela ukuthi ubusuku lo buyisikhashana nje esincane ezidlulayo. Because babengazi lutho. And intalo yethu nathi asazi lutho. Imizimba yethu idokodo nje kuphela. Layo yonke imimoya, I repeat, layo yonke imimoya. But kukwena ukuthi ubiza umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuwena. Because idokodo lamoya engcwele kahle engamele kuhlalana noma yini. So uma ufuna umoya kaNkulunkulu uhlale kuwena, uzodinga ukuthi udele izinto eziningi ezixosha umoya kaNkulunkulu. Not gonna be able to count everything, but febe beyaxosha umoya kaNkulunkulu, utshwala beyaxosha umoya kaNkulunkulu, uqamba amanga kuyaxosha umoya kaNkulunkulu, gossip kuyaxosha umoya kaNkulunkulu, ukungcola, inhlamba, ziningi izinto ziyawuxosha umoya kaNkulunkulu. Because anything enokungcola iyawuxosha umoya kaNkulunkulu. Because ungcwele, ungcwele. Yonke into engcwele is pure. Very, very pure. And yonke into ungcola, guys, siyazazi. I even said this today ukuthi yabo mase kuthiwa uyakholwa kodwa futhi ubonakale useyindaweni, you know, eziphecelezi.
bazosho abantu ukuthi hayi buthe uyakholwa nje lo. Uzibuza ukuthi what do they mean? Okusho ukuthi bayawazi umthetho kaNkulunkulu ukuthi hello, wena mawukholwa you're not supposed to be here. You're not supposed to be drinking here with us. Because bayazi ukuthi umuntu okholwayo have to behave this way, have to dress this way, kumele uphathe ngale ndlela ukuze caca ukuthi ukholwa ngempela. Njengoba ngisho nje imoya asiboni ngoba ni imbethe inyama zabantu, and iyona ekwazi ukubona ukuthi lo is a threat kuthina, and they do anything and everything ukuthi badile nawo. Ubona usulingwa nje ngindlela zonke used abantu besetshenziswa ukuze badile nawe. Because the more you grow spiritually, you grow kuNkulunkulu, you're definitely gonna be challenged. Because le moya ehleli nayo iyamnyanya uNkulunkulu, iyamzonda uNkulunkulu. Kuba nayo ifuna uba ngaphezulu, ifuna udumo nayo. And ave idunyiswa Nkosi yami we. Yazi ave idunyiswa. And ekudunyisweni kwakho Nkosi yami. Umuntu azaguqe aguqela guqe emgaqweni. But it's fine. It's okay. Vele baba uyena ozondwa igama lakhe liqhashazile nje. Akeni, it's okay. It's fine. Nawo ubaba ebekezela kangaka. Esibekezelela babekezelela abantu bakhe. Kodwa bamxhaphaza kunjalo. It's okay. Kodwa uzisola okuzayo. Yakusaba mina. Yakusaba kakhulu. But what I want to emphasize more than everything ukuthi leli thuba sakhona elokuphenduka. Leli thuba sakhona elokubuyisana noKristu njengoNkosi noMsindisi. I said it in one of the videos when I had a vision ngaba ethi abantu abaphenduke ngoba uJesu uyabuya. So leli thuba leli lokuthi usaphila, lokuthi uKristu akabuye, ithuba lokuphenduka. Ithuba lokwenza kangcono, ithuba lokwenza intando kaNkulunkulu, ithuba lokuphilisana nabantu, ube ngumuntu njengabantu okwazi ukusiza abanye abantu, okwazi ukuba nesandla esiphayo, okwazi ukulekelela lapho kumele ukuthi ulekelele khona, okwazi ukwenza ushisekele uNkulunkulu ngayo yonke indlela. Because since inyawo zethu sithi siyizinyawo zikaNkulunkulu emhlabeni, asihambeni phela sishumayela uthando kaNkulunkulu. Sithi siyizandla zakhe, asisize impela la singakwazi khona. Sithi samehlo akhe, asikwazini ukubona la khona uNkulunkulu edinga ukuthi abantu bakhe basizakale khona. Sithi siyimilomo yakhe, asishumayeleni iqiniso phela lokukhanya. uNkulunkulu uyasithanda kakhulu, uyasibekezelela, engafuni ngisho ubhubhe ngisho yedwa. Le moya le ayinendaba nani, imali ayinendaba nawe. Ingakubusa nje imali lo uyilandelayo, usayidinga nje imali, usidinga ukuphila nani. Hayibo, ayinendaba nawe imali iyaphela futhi. Cabanga uphile noma engasekho. Uhole ngomhla ka1 umhla ka3 ayisekho, but you are able to live throughout the whole month. And singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usiphilisayo la emhlabeni ngoba uyasibekezelela. Uyena osiphilisayo njalo. Guys, I was so disappointed ngelinye ilanga. Hlangana nomunye, one of the taxi drivers nje wakhona la kwaNyusi. Must say this. Wathi mina ngiphiliswa ukudla namanzi. uNkulunkulu usanda kwenzani? Hayibo mina ngiphiliswa ukudla namanzi. I was like, really? Really?
Okay, if kuthiwa ekuseni siyayivukela ke azivuswa umoya kaNkulunkulu. Alright, hayi azosenzeni njani ke? Asiqoqeni wonke amafoni ethu guys. Sicupheni ama-alarm. Sohambise emamoshwari. Sibone ukuthi bazovuka yini. Ngoba sivuswa ama-alarm angithi thina ekuseni. Azivuswa umoya kaNkulunkulu. Sivuswa ama-alarm angithi. Asohambiseni phela emoshwari. Asohambiseni sonke sibone ukuthi bazovuka yini. So uNkulunkulu guys wenza yonke into. Umoya wakhe owenza yonke into. Abanye nje thola ukuthi unezono zokubulala 20 people kodwa usaphila. Imagine ithuba elingaka. Ama-spirit abo bonke labantu. Imindeni yabo bonke labantu ayikamtholi namanje. Usabiyelwe. Usanikeza ithuba lokuphenduka. Usanikeza ithuba lokusinda, lokwenza intando kaNkulunkulu. Because noma sisone kangakanani, there's still a chance for salvation. Musaphila nje. Usangakwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Alright. So, bone ke abazali bethu baqhubeke bone emhlabeni. And isono sahamba saba wesi. And uNkulunkulu sasikwazi ukuthi simbone ubuso nobuso, sikhulume naye, senze yonke into naye. But the more bona umoya kaNkulunkulu libe lujoweka. Manje uNkulunkulu akasabona sesizizwe lakhe. And nalizwi lakhe liyangokujoweka sekusizwa izwi kamoya kaNkulunkulu. But ezokunjalo uNkulunkulu uzama ngayo yonke indlela ukuthi afinyelele kuthina. Yabo since isitha sibuka inkanuko zethu ukuthi bathanda amafoni labo. Ngcono bahlala emafonini ko TikTok all day. Athi uNkulunkulu nakhona ku TikTok ake ngifaka abantu abazoshumayela iqiniso. Because uzama ukuthi afinyelele kuwena. Abone uNkulunkulu ukuthi okay bathanda ama-TV, bahlala ngama-TV kakhulu. DStv kube nama-channels la kushunyayela khona futhi still. Abone uNkulunkulu ukuthi still abantu abaphenduki. Still abantu aphinde bathumele futhi abathunya bakhe bangqongqozela uhlele ekhayini. Ezokutshela iqiniso because uNkulunkulu uzama ukufinyelela kuwena kusanethuba. Isaiah 55:9 uthi mfuneni esenokutholakala nimbize esiseduzane. Umoba akashiye yonke imicabango yakhe, ashiye konke ukuba kwenzayo, abuyisane noNkulunkulu. Ngoba asizeni emthonjeni wamanzi okuphila. Esothi mase sophuzile singasophinde some. Yena uyisinkwa sokuphila, uthi mawusidlile ungaphinde ulambe. Anginendaba nokulamba kwenyama mina. Ngikhuluma ukuphefumulo. I'm dealing with the soul here. Because inyama you can go for 40 days ongadlanga. Iqhubeke kodwa ifunction. But your soul wangayondla. Yazi yakhathala inyama. Izobhujiswa. And our souls are always hungry just like inyama. I always say this. They are always hungry just like inyama. Njengamanje sekukhumbuzana nje iqiniso ukuthi asenzeni kangcono, asenzeni kahle, sesiluthekile, yes fine. Abazali bethu balutheka kuhamba kwaba wesi, sabuswa amakhosi, different kingdoms, ama-Med nama-Persia, ama-Greek, manje ke sesibusa ngama-Roma ke manje. Ashintshelane ikhalenda, asalandeli inyanga manje sesibuka le khalenda lasenyangeni, leli sibuka phansi lithi imali ithi umhla ka-15 sithi yabuka kodwa inyanga igcwele. You know, even the time isikhathi sithi yabuka isikhathi siwukuthi, but then ilanga lisamile u6 ushaye, you know, zonke lezo zinto salahleka ngazindlela zonke. And mawuthatha ukubheka kubuye ngazuthi aliseke ithemba. Ngeke kusalungiseka. Kuzolungiseka kovumayo. Kuzolungiseka kofunayo ukulungiswa. uJesu kuphela ongasilungisisa manje. uJesu kuphela obhiza usinxusela kuba uNkulunkulu.
because ukusifela kwakhe la emhlabeni wayefela ukuthi singabe sisona. Hello guys. Bathi silungisise ngegazi lakhe, sikwazi ukuthi ngegazi lakhe laphalala sengiphinde ngashelela, ngicela ungithethelele Nkosi, bese yakuthethelela. It's heartbreaking indlela esinyanya ngayo iqiniso singabantu, okwenza ukuthi sinamela amanga, and la manga lawa azosilahlekisa, azosenza sibhubhe. It's heartbreaking indlela thina abantu esimzonda ngayo umuntu osisizayo. Yazi even in different houses or homes, umuntu oyena okhuluma iqiniso ave ngafuneki, ave bemzonda. Even in churches, lo ozokhuluma iqiniso likaNkulunkulu ukuthi ilalelani bantu besifazane, lezi zinto eniyilukayo emakhanda azikho right, lento yokugqoka amabhuluku enkonzweni, lento yokugqoka amabhuluku, lento yama makeup ayikho right. Lo muntu lo uthatha isokwesilima nje, abantu sabambe leyo nto, uKristu kade wayefela leyo nto leyo. Kusho bani? Hayibo, imoya yona idila nani? Imoya yona isebenza ngani? The reason why I always say, mina, let us grow in ourselves spiritually. Khona sokwazi ukuyifundela izinto. Because umholo wakhe engalutheka, umholo wakho engangena umoya wamanga, akutshela ukuthi hayi noma kunenkinga ukholwa kusenhliziyweni, kusho bani? Yiphi leyo nhliziyo le? Leyo nkolezi? Asibuyisaneni noNkulunkulu. Ngiyancenga mina ukuthi nibuyisane nomdali wezulu nomhlaba. Kusenethuba, kusakhanya, because we are in the end times manje. Sisesikhathini la khona ukukhanya kuzohamba hambe kuphela, umoya kaNkulunkulu uzolibela ujoweka, and ivangeli ngelisaphuma sekuzoba imiyalezo nje le khona out there. Because last year umoya kaNkulunkulu 2023, umoya kaNkulunkulu was busy doing trainings kubantu abanhliziyo ezivuma. Awuyifikela amathuba kubantu anqaba onqabayo, avuma ovumayo. Let's stop being so fearful. Sisabe le moya le, yazi ukuthi ayilutho kanjani, yazi ukuthi imsaba kanjani uNkulunkulu guys, yazi ukuthi ngoJesu unqoba kangakanani even in dreams. Uthi uyakinyeka lapha vele ukukhule ngenhliziyo ibaleke lento iyamagwala, but it seems like samagwala okudlula yona. Let us be careful. Asisithengeni isikhathi singadayisi ngaso. Ngoba mesaphela, I repeat, mesaphela, my and I want us to always remember ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu, uyasibekezelela kakhulu. Yeah, ngithi mina if nje wena self ungqongqoza emzini womuntu 5 minutes, actually 2 minutes umkhulu kabi, ungabona ukuthi ayeke kusabela umuntu la, uyahambela. Even noma ubona ukuthi ukhe ukhona kwilokho, vele ihambela ukuthi hayi suka, ihamba la, akuvuli umuntu. But uJesu kunini engqongqoza kuwena? Kunini? For years ebekezelile nje libele ngqongqoza, ungamvuleli kodwa qhubeka ngqongqoza, because uyazi ukuthi ukhona. Your soul is deep within you, ukhona umphefumulo wakho lapho. And njengoba silushumelizwe kaNkulunkulu kangalesibhizi siyangqongqoza, sizingqongqozela kuwona ukuthi uvuke umphefumulo wakho ube ngaphezulu, ubuse isono.
usixoshe emzimbeni wakho. And mawavuka your soul, it's gonna be so easy for you to run away from bad things. Mawavuka your soul, because yona yazana noNkulunkulu, iyazi ukuthi uNkulunkulu uthanda nofunani, kumele yenze njani. It's gonna be easy for you to remember isabatha ulungcwelise. Mawavuka your soul, definitely I guarantee you namhlanje ukuthi yonke into izokuzenzakalela. Wake yourselves up ukuze nikwazi ukulwa nenkanuko zenyama. Wake your souls up ukuze nizokwazi ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu. You have more strength. Inyama yilutho, asikwelede next inyama, but we owe our souls, because aya kumdali mangase kuthi inyama yafa, aya kuNkulunkulu masisikhathala inyama lana. Let's wake our souls up and realize ukuthi hello, we are so lost, we are so deserved, and we are so trapped within whatever or trapped kuyona. Mhlawumbe trapped kubuvila, mhlawumbe trapped ukukhathala, procrastination. You are trapped in ungahlakaniphanga. Let's ask everything from the Lord and work towards growing ngaso sonke isikhathi. Remember, God loves you. Ulinde wena nje kuphela ukuthi usondelane naye, ngoba wena usukile kuyena, yena akaze asuke kuwena. Libele kubekezelelile nje, libele kuthandile nje. So if iqiniso likaNkulunkulu lisaspreadwa kangaka kithi, lisasabalele kangaka, kusayithuba kuwena nawe ukuthi ubuyisane noNkulunkulu ongasazange sona. Because silahlekile ngazo zonke indlela. Sesila esingakuthandi manje, sitshela ukuthi siyakuthanda. Siphuze esingakuthandi, sitshela siyakuthanda. Ile mimoya ekhona esibusayo, esivumelayo nathi. Because uma uhamba uyophuza, uyawubiza umoya wotshwala uthi woza hlala kumina, nangu mina kumbi lakho, indlu yakho ungahlala kuyona. Ufike kahle nje nawe unetheze uhlale. Mase usuhleli phela uyayifuna phela into yayo, ukuthume futhi ukuthi uhambe uyosebenza. Mase ususebenzile uthi ngomiwe mina, ukuthathise yonke futhi imali yakho ukuthi uhambe uyoqeda ukoma. Kome yena lo ngaphakathi kuwena, umvumelile wena. Kodwa bethe uNkulunkulu umzimba wakhe, umzimba wethu idodo lamoya ingcwele. Lesi sisuthi futhi lento le ayinendaba futhi nawe uyisole wedwa, awemayazi angisenayo imali yokugibela inyanga yonke. Ususwele manje, usuyalamba manje. Even umoya kulabadala ukuthanda iy'ngane ey'ncane. Yazi, I was so hurt ngelinye ilanga. There's omunye ubaba nje uyiphelela ngempesheni, kodwa the way i-youth ithatha advantage ngayo ngenxa yenkanuko zakhe, because uyathanda iy'ngane ey'ncane, and they come to him straight zimdemand ukuthi kule mali yakho oyitholayo eyami ingaka. And ngokukhanuka kwakhe ugcina engadlile lutho inyanga yonke, ugcina esale ephemile. Ngobani? Ukhanukele leyangane, yona yasebenzisa ukukhanuka kwakhe ukuze ithathele inzuzo ngaye imali yakhe. They are both sinning, and bonke bazokujezela lokho. So let us be careful kayo yonke into esiyenzayo, ukuthi ukuhamba kwakho, izenzo zakho zikusondeze ekufeni yini noma zikusondeze ekuphileni. Because either way khona ikwenzayo, khona la zikusondeza khona. Either way ukuhamba kwakho nezenzo zakho, it's either uyayakha indlu yakho ngale kwethuna noma uyayibhidliza. Because sisanenhlanhla guys,
sanezandla, especially with abantu abasebancane, ingqondo zabo yisagijima yisashesha. Asihlakanipheni. Use your critical thinking. Introspect everything. Yonke into edlayo uyibheke wayibona lento izongisiza ngani. Idlani emzimbeni wami. I-edani, isusani. Introspect everything. Lento engiyigqokayo ayingilimazi yini, mhlampe ilanga nanani. Everything, man. Mangihamba ngiye lapha ngispenda le mali ngizophila ngani inyanga yonke. Everything must be in your mind. Everything. So please guys, asihlakanipheni, asiyicabangeleni. Uyeza, iyabuya Jesu. Ezolanda ibandla lakhe. Nkosi ngibasize. Amen.